Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Episode 3 sikhulumile ke ngawa Uthando Nesthembu. Ngithi ke buka nabo ubuhle. Lo nkosikazi umbona la Makhumalo Msileko. Isizathu ke engithe kuso ekuqaleni mayelana nendaba yomshado. Angimkholwa mayethi ke lolu suku wayengenankinga ukulibhanqa noma ukulishare. Now ubufakazi obuqala ngaphandle zokubala zonke lezi ezinye izinto ezenziwayo emshadweni, ibandla liphelezela umzalwane, umndeni uphithizela, mhlawumbe izinto ezenziwa umndeni zamasiko, inyongo nakho konke okunye. Lokhu nje kumuntu wesifazane ubuhle ukuthi kufakwa i-makeup, afuna i-makeup yakhe ebalulekile ngosuku lakhe. Ingubo ayikhethile azi ukuthi akakhompisi namuntu. Isicathulo sokuba muhle ngalolu usuku nje lokuthi wayimbali waqhakaza ngosuku lakhe oluspecial ngoba unakho ukukholela ukuthi umshado wakhe awufani nawamanye amakhosikazi oba nalawo makhosikazi ekholelwa kulokho. Ukucacisa ke lelo phuzu lami because ngiyazi ukuthi kwabanye bazobe bethi cha ke into enoMakhumalo uyathanda ukuyiphika. Bengisho ngalokho mase kuthi lezi ke izithombo suyibona ekugcineni yila kwasekuwumembeso. Nomembeso na ubona ukuthi wayemuhle nengubo yakhe enhle, wayekufaka ekhanda kwakukuhle, konke nje kwakukuhle. Waze wayisholo ngokwakho athi into emnandi ukuthi uzoyigqokisela uhusband wakhe njengoba nje kuzobe kusuku lwabo bobabili. Ngase ngithi ekuqaleni okusho ukuthi vele wayesesho nje ngoba phela umacele mayesethe no akuhlanganwa endabeni yokuthi sishada ndawonye ngoba leyo nto inganekwane isiphelele leyo mpendulo. Ngasizathu siphi umacele mayesho into kwi-meeting isuke isiphelile i-meeting kodwa iyaqhubeka ke nje kancane sekuthi nje iyaqhubeka sekuthiwa hayi wena Shibasi uthini, wena Makhumalo, wena Mangwabe, kodwa isuke isiphelile kumamkhulu ngempendulo yakhe. Kodwa ukufakazela lokhu ukuthi nje ku-episode 3 lo engawutholi omayelana nemishado nokuthi ke imishado le yesintu abangayenzanga mhla uMakhumalo esethi mina anginankinga. Bebabaza ke abantu ku-social media babaza ukuthi hayi kodwa kangathi uyasikhohlisa. Asengithi mina phela yena uMakhumalo uswenka kakhulu yini ezofuna ukuthi engasakwazi ukuswenka kahle ngosuku lakhe eshaye nje ingubo yakhe njengoba kwenzeka kumembezo. Ngangisho lokhu ke niyabona ukuthi ayikho into exhawanisayo, ayikho. Thank you for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Cha ngiyanithanda kodwa guys lana ku-YouTube ngiyanithanda noma senixabana phela ngibe ngihleke ngithi awu kodwa bakithi nina nje anikho emzumbe nilana kanye nami sibamba sonke kumzansi magic. Senikwazelaphi ke lokho osekunixabanisa kungabi ke indaba zalutho nje ngoba phela hawo kuyahlekwa kudlule ezintweni thukuthelwe kudlule ungazi ukuthukuthela nakuma-post uyabona angasaqondeni naleyo nto. Okunye ke support ngiyabonga angiqedi. Kodwa niyabona lento yokuthi sengihlala phansi sengingenile le yabafundisi ukuthi sengihlala phansi angaqedi. Sengihlala phansi okugcina sengihlala phansi okugcina. Please subscribe. Thank you. Bye.